background yami is very very bad. Kodwa khona into engifuna ukunivezela yona. I love my wife. Kodwa ubaba wami ongizalayo wayengekho phambi kwami ukungikhombisa ukuthi uthandwa kanjani umfazi. Kodwa khona into engizonikhombisa yona. Ngizalwa ekhaya komama kukwathabede. Ekhaya kababa kukwangcobo. Nalesi sibongo nje ukuze ngisebenzise ubaba engakhulela kuye. Baba uMpungose, ngikhulele kwaMpungose mina. Abanye babengeza mangivangela bechethi ngikhulele nomvangelo ubaba uMpungose. Amen. Hayi phela mase ngivangela into eshawa ngiyayishaya ngempela futhi angifuni ukudla ngawo. Amen. Ningabonje basixoxa lapha komnandi. Alibonke abaleko. So babetshela ukuthi ke ngikhulene cha ubaba uMpungose ngazalwa kwaThabede. Kusho ukuthi ngowesine mina. But ngikhule ngazi ukuthi ngowesithathu. Lento ngabikho kobaba mali bafethu yasilimaza. Ngikhula ngazi ukuthi ngowesithathu ngoba phambi kwami ngibona usisi wami omdala uhlengiwe ngabona nomfowethu Nathi nami ngoNathi njalo. Leli gama lithi Nathi ngilethiwe ugogo, ukhokho, ubaba athi gogo kuyena. Kanti kukhona unkululeko la engaze ngimbone ngamehlami okuthiwa ubaba wakhe wayehlala eNewcastle kwengwase Eastern Cape. We don't know whether mhlawumbe njengoba nginebandla lokho mhlawumbe siyahlangana sazana. Mhlawumbe saba eEastern Cape asimazi. Mina ngowesine. Kusho ukuthi umama bethi mayithola abantwana abashiya. Uthe mase kuzalwa mina ngowesi4 umkhulu ebuyile ezelivini. Wathi ha kuzela omunye umntwana futhi wathi ngithatheni nimuse ekhaya kubo. Ogogo bazama ukuzimelela. Kuthiwa wavelwa ngiyabula ngebhayi nje wangithi wahamba nami wathi uyongilahla ehlathini. In fact bathi wayingathi uyongilahla wayithi nje uyongisakaza etsheni ngendlela ayicasuke ngayo ukuthi kuzalwa izingane ezishiyo. Ugogo noma mncane uSithembe bamlandeleke. Awunkosi yami baxolise lethi ingane eThabede bemthobhajiyani bese ihambiseni kubo. Bangabe besaya le. Bavele baye uma mncane uSithembe ingathi wayinolwazi ukuthi wayihamba ziphi indlela umama kuze kuvele mina. Baye ke kwaNgcobo. Mabefika kwaNgcobo Nkosi yami angahlanganisa ngisho 6 months ngaleso sikhathi. Mabefika kwaNgcobo ubaba ukhona unomkakhe. Futhi nami ngiyamvuma lo yankosikazi. Wawungeke ukuthi uhleli nendoda la uzosekuthiwa khona enye ingane eqhamukayo. Baphiki ubaba aphika nje akayazi lengane. Lakhi ugogo wakhe mina ngithi khokho kuye angithathe angiphenya phenya athi bheki ungaphika mntanami kodwa la nguwe. Bathi asikwazi ukubuyela naye emumva lengane masingabuyela naye emumva uzoyibulala umkhulu wayo. Bese ugogo angithathe kwaba usuku abagcina ngaloku umuphu ukudla. Lakhi uhlala endlini yakhe hola impesheni ngiwangikhulisa from 6 months wangikhulisa ngemali empesheni ngakhula waphela unyaka oqala uyosibili wesithathu mangina 4 years sekuzofanele ngilungele ukuya esikoleni washona ugogo kwafuna ngibuyiselwe back ekhaya komama ngezwe yini kwaThabede. Ngifike ngihlale khona iminyaka emibili ngiqale ulokhungane ugrade 1 grade 2 grade 3 grade 4 asixoxe futhi umkhulu ehamba emlanjwana. Niyangizwa bazali bami? Khona ngiyakhona sixoxe umkhulu. Kusho ukuthi ingqondo yami nje yayihlakaniphile ngisemncane ngangazi ukuthi mina ngangihlala kwaNgcobo. Ngihambe ngeenyawo cishe about 30 kilometer from la ngangihlala khona ngekhaya eDulini ngihambe sengihambe ngiyabuza ukuthi kuphi kwaNgcobo. Ngithola ukuthi lapho kwaNgcobo khona umuzi waKaMpungose. Lakhi umuzi waKaMpungose ugogo wami wayebagadela izingane besegoli. Bethi how Nathi ngahlala kanjalo kaMpungose kwathiwa sifuna umfana ozolusa inkomo uvelela. Nabo baqale bangixosha bethi ayikho ingane encane engangaka ethi ixoshiwe. Ngifike ngilale ngolesihlanu umgqibelo ngesonto bathi hamba. Sinomfowethu sasilala esontweni laseWeseli lalingafulelwe phezulu. Lisakhandwa nakhona into ngenye silala khona I think about 3 months. Abantu bomphakathi basaba ukusithatha. Ngoba umkhulu uyaziwa unolaka. Silala la sivuke ekseni sihambe siyogeza odongweni. Asinazo nempahla zesikole. Mase sesikoleni ingane sibe inhlekisa. Baze kwaMpungose ngoba sengilokhu ngiya njalo ngolesihlanu ngithi ngiya njalo. Baze bathumela uphindile kumuntu bathi awuyo check ukuthi le yangane. Ithi into yayo wangifica ngangibuka ibhola egroundini sekuntambama ngabo past 5 fika ku6 qala ukushona ilanga ngibuka ibhola sengilindele ukuyolala lapha esontweni laseWeseli. Ugogo wakhona evuka ebusuku uMasondezi asimemeze
kwazela igama lami ukwazi asiphe inkobe noma ukuthila ukudla okusalile. Akekho umuntu umkhulu wayibhubesi bayasaba emini ukuthi lezi ingane basi-attende babona ukuthi basi-attenda nje kusho ukuthi kuzoba nenkinga. Angazi ukuthi kwakuwumphakathi onjani nalona owawungakwazi ukuhlangana uthi nazi izingane ezilala phandle kwenzakalani bamqonda umkhulu babemsaba ngaleyo ndlela. But ngifuna ukuveza into esho uDavide mayithi uDavide kwangilungela bangihlusha ukuze ngiyifunde izimiso zikaNkulunkulu. Ngakhula ke baze babona ukuthi ke uphindile wangilanda ke babona ukuthi ngempela ngixoshiwe wafika kuba uMpungoseke wayesehamba uyongicela official. Basixoshile kodwa bafuna usicelwe official. Wangicela kuba uMpungoseke official. Then kwangisiza lokhu ke mina ukubuka baMpungoseke akakhola kami nesonto ukubuka lo baba ubaba uMpungoseke wayemthanda umama uMamdlalosi. Namanje ngisafisa ukubona ikhaphula ethandana kanje. Niyezwa yini? Babengenazi into eyitheni kodwa babethandana labantu. I remember Mapholoba umama ngenxa shwele ngasabona emehlweni. Izinto zonke ezenzelwa ubaba mangithi zonke izinto ezenzelwa ubaba zonke. Ayikho into ozoyenzela umama baba wayithi ngikhona. Yezwa yini? Bake badlale ngelilanga ubaba afasa ishirt nje alibophela bese yakuye phambi kwakhe azathi yabona athi Mamdlalosi awungifasenali ishirt athi umama ukahle wena Mpoza athi hawu kahle ngifasa abamba izandla zakhe ubone ejabula bejabulela lokho ngalibona ukuthi the more ngimbuka ubaba ngafunda simelana ukuthi yini ofanele ngiyenze kunkosikazi wami. Ayikabningi iminyaka sishade nonkosikazi sina 15 years. Siphethoka 16 sina 15 years kodwa into ubaba ongizalayo angimbonanga kodwa lo uNkulunkulu ambeka phambi kwami ngambona. Ngiyabona ngoba kwesinye isikhathi we are waiting for our biological fathers or parents kanti uNkulunkulu there are people ababeke phambi kwethu ukuthi sibabuke. Ngiyabona yini? I used to say ngosiyami ningaxabani nokhumbula ekhaya ningayi broadcast lento. I used to say sometimes bafowethu izimpi esidlula kuze emakhaya abanye bakhulisa ama single parent. uNkulunkulu wangifundisa mina simelana ukuthi asikho isidingo sokucinga umuntu owakulahleke. Wathi uNkulunkulu mayifika kimi ngoba nganginenzondo nabazali bami ngifuna uqamba nganginenzondo Mapholoba ngangithi noma ngingathenga imoto ngeke ngibakhe yayibhlungu into abayenzeki ukuzala ingane inganakwa unina inganakwa uyise ikhulela emzini yabantu. Yakuba kuba isemba mgodi semzi yabantu wonke umuntu ofuna uzombela itoilet kuthiwa bizani lomfana olusa inkomo zakaMpungose ofunani yonke nje into engasile bizani lomfana. Uyabona nje ukuba inkunzumalanga yendawo wazi ukuthi uyisibuye mina ngangijima nekarate uyisigora nje sendawo wena umsolve ama problems. Because fathers are absent. Ngange ngime emva kwendlu ukuthi mangaqhamuka umama la okwami kwakuwesi Mapholoba ubaba ekhakula eNew German. Amen. La New German. Kodwa wabuya wahlala emvunyane ngoba ngenxa yezimpi ka97 nayikhumbula iANC neIFP kuliwa la. No ngo97. Ngo97 khona impi yake bakhona kwaMashu. Ngo97 la okwazi kwabulawa khona umfowabo kaSenzo. Umchunu. Wayinobaba ngaleso sikhathi ubaba way active politics wabuya wezeka wathi mayisehlala ekhaya waba busy ngoba wayevele busy emhlabeni. Mina kuthiwa nanku baba ohlala lapha bangikhombise ngimbone ngiphume kwaMpungose ngizohlangana naye kanje ngithi ngifuna ngibone sihlangane kanje athi ngithi sanibona athi ya mfana ayidlulele ngathi akaza kubona ngiyobe ngiyokhala sengibhekele up until I receive Christ. Bese uNkulunkulu athi kimi Mbatha you know what ubaba wakho akakweleti lutho wena abazali bakho abakweleti lutho kanjani abamkhulisanga hlala emzini abantu wathi uNkulunkulu yeyilalela abakweleti umbuza ngibuza wona ngalolo suku wathi awuqokile ngathi ngiqokile wathi awudlile ngathi ngidlile wathi awufunda ngathi ngiyafunda wathi pho bakweletana abakweleta abazali bakho wathi ngoba empilweni uNkulunkulu ubeka abantu malandela wabanika amandla angalingani. Khona abantu abazokuthatha bakususe ku point A bakubeke ku point B aphela amandla ku point B. Kukhona abalungise ku point B ukuthi bakubeke ku C. Ungathi ngoba ubona amandla akhe phela kusiba usuthi wangiyeka bese ngiphumelela khona amlungisile ukuthi akwenze njani akuse ku point D. Wathi abazali benu abanganikhulisanga
abanikweleti. Umsebenzi wabo kwakuthi bakulethe emhlabeni. Ngifuna ibukelele ukuthi kunomuntu uNkulunkulu ambeka phambi kwakho. Buka lo muntu. Yena uNkulunkulu amethembe ngempilo yakho. Kwesinye isikhathi sihamba siyofuna uthando la lungekho khona. Ngicela umbuyazi athi nithulele. Niyeza bathandekayo. Kwesinye isikhathi sibhale kwaKhumbulo ekhaya, mungabe especially Eastern Cape nenibona bathanda ukubhala kuKhumbulo ekhaya besithi ndifuna utatam. Hey madoda, insizwa ena 35. Ndifuna utatam. Noma intombi nje ena 35 nje uyabona uma ndifuna utatam, ndazi into zami zawulunga, manje ngathola utatam, ndathi izinto zami zaba bhete. Neva ke kaloku. Ngicela ukubuza nje ngeni bazalwane bami. Umuphi umuntu enake nambone vela kwibhokisi le-TV yakho ethi ndifuna utatam, ndifuna ubani wami, into zami zalunga, enathi owathi mayisedibene notatakhe izinto zakhe zalunga, wafika wathi utatakhe nathi kade sikufuna, nansi indlu yakhe sikwakhele yona, hlala, nasi isitoro sakhe sikwakhele, ngena udayisa, nansi imoto sikuthengele drive, ukhona. Kodwa bonke bafica cala beseyimene ezinzima ezindlula lesi simo yena kuso. Sekufanele lo muntu enze njani? Aqala alungise isimo sikalo before kuzolungisa isimo sakhe. Niyabona? Amana ngikhuluma iqiniso bazalwane bami nje la mahala namhlanje. Sometimes asikusho Dlamini ukuthi sometimes ulungile ungenayo into ongenayo. Nginde futhi sometimes ulungile ungenayo into ongenayo. Kodwa uNkulunkulu uqinisekisile ukuthi khona ambekile ukuthi umbuke. Niyezwa yini? Lo beka ukuthi umbuke, umbukisise. Nalobo kwayo akalimodele right. Kodwa singabayeke obaba ukubatshela ukuthi kuyingozi to be absent. Ngifuna nikubone. Angithi niyabuza umfazi engifaza ngabo. Uma ngabe ngathiwa ubaba wami akaseke emhlabeni, mangathi ubaba wami uyavuka, ubuka lobufakazi, angenza njani? Kuthiwa nje uyavuka, angakhala. Ngake lobufakazi nabufaka ngishumayela kwenye inkonzo eyayikade seSteckville eMnambithi, ngashumayela badlala emsakazweni. Babu West ngangifakaza ngayo yonke into, ngafaza ngobufakazi. Kanti ulalela ubaba, babudlala emini ngesonto. Bantu ulalela ubaba. Ngabize, hayi babufaka bunjoba bunjalo. Kwakubufakazi phela, ngangifakazela abantu abasha ukuthi ngikhule kanjani. Ngifuna ukubatshengisa ukuthi noma ngabe kuthiwa uphuma empilweni eWest kanje, kodwa ikhona into engabe khona engcono engavela. Wacela obaba omkhuluma bakamavundla kwakubiza umhlangano, awundodana usukhulumelani kanje, ngathi khona abanye ababa beza kuye bathi wena Ngcobo uhlezi usitshela ukuthi ingane yakho umfundisi iyashumala kanti ingane wayenza nje. Amadoda kwafuna avuke le sasikhathi sisahlupheka, avuka late manje. Yabo. Avuka late manje azom-attenda late sengi-right manje. Seku-right ba. Kanti ingane wayenza nje. Ngabezela umhlangano ngathi mina awu Mapholoba ngiyaxolisa. Kodwa lento yakho ukuthi ube absent in my life ilento eyenza ukuthi kufakazeke kanje ngawe. Ngoba wonke ubaba ongabe present for abantwana bakhe kumele azi ukuthi ngelilanga uyodimana nobufakazi obunje. Lobo bufakazi bubalulekile ngoba khona ufanele njani asizakale. Amen. Futhi ayikho nami into engizoyenza ngoba bangikhuluma kanje, I'm talking about my life. That is the life I know. Angeke ngisho ngokunye. Kodwa ngibonga ukuthi uNkulunkulu waplace ifamily yakaMpungosi ukuthi ngiyibuke. Bese ngiba indoda namhlanje. Ningilalela bathandeka, kwakuwese simelano kaBaba ngasebenza. Nyakoqala wesibili ngathenga iMercedes C200. Ngoba nami kanti ngebhadi lakhe Nkosi yami isikole engiqasha ukusebenza kuso ukade esangweni. Akana relationship nendodana yakhe, ngingena ngoMercedes, avula igate, avulela umuntu ofuna ngabe uhlele eduze kwakhe. Yabona? Ngiyangena ngiyaphuma ngoMercedes. Engiyibone mani enhlizweni yami phela mina ngiyakholwa ukuthi lo muntu uyasokola lo muntu. Hayi ngelinye ilanga njena ngifree ngivele ngithi angiyokhuluma naye ngeofficeini lakhe endlini yabo esesangweni phela. Ngeofficeini lakhe ngiyombona. Mapholoba niyaphila? Ni right? Ndoda ngithi asixoxe kwesixoxe, ngiyabona ukuthi khona into efuna sixoxe mina nawe. Lokhu ukuthi ngafika ngathi akwesixoxe ovela wakhala. Uvela wakhala ubaba, wakhala. Ngakhala nami ngezwe ukuthi hayi akukho right, saxoxa.
washo yena ukuthi wayengaphikanga angase nendaba nokuthi wayephikile noma engaphikanga. I needed a father. Ngiyabona. For lokho nje ukuthi yaba khona ini i-connection, then we started sakhona ne-relationship yayise ibanjani yayisiba right kangangokuthi nje ubaba wami nje yimini waba ne-effort enkulu ukuze angcwatshwe.